Njengoba ngimi la ngisika iphethini sengiphazamisa ukubuka ikeke nje. Mangithi shalamuza amehamayi. Haleluya. Inkinga yeqembu. Haleluya. Angikho lapho. Haleluya. What is a leadership? What is a leadership? By ubaba uSV Buthelezi. What is a leadership? From ubaba uSV Buthelezi. Sizowelcome indoda kaNkulunkulu. Sonke siphakame uma izophakama egameni lomfeli wethu Jesu Kristu. Ningahlabele. Amen. Ngiyaxolisa nginezwe lincane umthetho wami. Ngizizwe ezinye izinto ezilithi kancane. Bathi ngiyabonga kakhulu bazalwane ukuthi ngibe kule ndawo. I am so humble. It's not a minor thing ukuthi ngize la. Ngibe khona. I'm not superior, but I thank God ukuthi he chose me ukuthi ngibe la. Likhona bazalwane. Hallelujah. When God ekumisa phambi kwabantu, it's not you but uNkulunkulu. Amen. So ngamanye amazwi babosibiya greetings man of God. Baba wami ngiyajabula kuma under your delegated anointing. Yes bazalwane. Because I've got my own anointing. But njengamanje ngioperator kwi-anointing abakusibiya. Operator obizweni abakusibiya. So that's why kufanele ngibe humble. Yes bazalwane. Amen. Izinto lezi bazalwane ngoba uma sesimile sometimes siyahluleka to honor the angel of the house. Because he's an angel of the house. Because he's a visionary. Angithi bazalwane. And the name Bishop lisho umbonisi. Nikhona bazalwane. Njengoba silana size kumbonisi wethu sizothi nje our congratulations babusibiya. Ayike kaIsrael kuthiwa bekunalento historically bekunalento kaIsrael ukuthi ubaba enjoy ukudla uboya bezimvu zamadodana akhe namafutha alethwa amadodana. So ngabamazi this is what we see namhlanje ukuthi babusibiya while you still on earth udle amafutha ezimvu. Because in our days kukhulunywa into eningi bazalwane. Can I ngicela ukuletha le awareness. iBhayibheli lisho ukuthi asingaba abaqolodayo. Ngicela ukukhuza lento
umkhonza la kwi-body of Christ lalihle igama. Sanibonani bazalwane. Enye into engiyibukayo ukuthi lalihle igama ukuthi umzimba kaKristu. Umzimba kaKristu asifani nezwe. Niyezwa bazalwane. Uma nje ulandela lo Kristu esimlandelayo wena ufani nezwe. Lithi iBhayibheli thina asibe endaweni yabaqolodayo. Angithi ngiyayizwa into engisho bazalwane. So lento egcwele kuma social media lo ugxeka lo nalo ugxeka lo nalo ugxeka lo yokungakholwa amadimoni. Niyezwa bazalwane. Umulado ungakufuni ifame ngento ezifana nalezo ume wenza ama video for ukophoza abanye abantu ukuthi benza nje asibizelwanga leyo nto thina bazalwane. Sibizela ukume eqinisweni lika Christ. Imoto yala ngikhonza khona Colossians chapter 2 esimngawo esidondoleza uthi uma navuswa kanye noKristu ithi funano kwaphezulu la ekhona thina bazalwane kahle akubona ukuthi phela bazalwane sifuna into zaphansi. By the way ithi njengalokhu senimamkela uKristu hambani manje nikubazana nikuye nenze njani nigcilile nakhiwe bese nivama ukubonga njalo. That is us bazalwane. Ngiyangizwa bazalwane. Mina I'm no longer my church ngeke ngitshele ukuthi igama lesonto lami. Mina ngumzimba kaKristu. Umuntu understand ngicela ungishayele izandla. Why am I saying this bazalwane? Ukuthi lento inesicefe. Because ayishiwo lento esonto ethi konke nesicefe. Leyo ukuthi silesikhambisa izinto ezizosala. uKristu bazalwane lithi iBhayibheli thina siyitshe silandela itshe enqatshiwa bakhe asilandela amasonto phesela. Now lamasonto esenda apha sizondana ngikwazi ukuxolana nobaba uSibiya ngoba uyisiyoni ngikwazi ukuxolana nobaba uSibani ngoba uyiluthela for what good reason ezulwini alikhi luthela asikho isiyoni kodwa khona izwe liyoqhamuka Jehova laba according to incwadi yama Revelation chapter 20 ithi bangobani ke lapha abavela emhlabeni bese liphendula ingelosi ithi ingelosi ilabo abahlanza ingubo zabo kuphi khona egazini lando lewu kusho ukuthi umuntu ongahlanzile ongahlanzile ingubo egazini lo akuyena wakithi. But la kuse body of Christ kithi ngidinga shi welcoming lelithi mina welcome nikithi wena ungangibandlula kodwa la ikithi hayi sanibonani bazalwane wakhona sangijwayele ukuthi they are still perplexed what kind of this is pastor is this. I relax ngisho ngizwa bazalwane ngamkela ivangeli at the age of 14. At the age of 14. By that time bengihlala endaweni la emaplazini ngikhulela emaplazini. Ngiyumfana ngikhuliswa yiwidow uma wami ubaba wami engekho. Ubaba wami washesha wadlula emhlabeni. Maybe I was 11. Actually I was 9, yeah. I remember. Kodwa uma wami wakhula engibambe ngamazinyo. Ngakhula wangakha wangikhuma ngaze ngaba yilo muntu enguye. But into uma anginikeza yona wanginikeza uJesu. Yabona ngikunikeza assurance ukuthi yabona ngabe uphethe uJesu unayo yonke into madodana. Ngiyayizwa into engisho bazalwane. Yabona ke mina bazalwane I'm rich. Mina nje I've got everything ngoba lithi iBhayibheli funani ngoba nizophiwa. Celani nizophiwa ngithi bazalwane. Bese lithi book of John uthi seek thy kingdom first and then all shall be added unto you. So meaning ukuthi bazalwane thina sinakho konke. Come on good people, that's why thina singafuni izinto sambe singqongqoza kweminye iminyango yonke iminyango sinakho konke into ngoba sinoJesu. Amen bazalwane. Ngakhuliswa yiwidow
umfelokazi wangikhulisa sisu4 only boys ekhaya yezo bazalwane wasikhulisa without ezinye izinto ngafunda ngaze ngaqeda uNkulunkulu ngambona engithatha engibeka lapha ekhaya su 23 endodeni engizalayo amen 23 babonike wayina 4 wives my mom beyogcina kusama Kellogg's bazalwana ngakithi kuba nama-starter amakudliwa siyaza kwi-gist so lesisikhathi sami esincane ngeke ngidonse kakhulu kodwa uma ngingawusho amen ngiyawuthatha u4 hours ngoba ngabizelwe ekukhulumeni ngibizelwe ngokukhuluma bayazi abengisonta nabo ukuthi abo ngizoze ngiyemelela epulpitini yababusiwe yebo manje ngawusho amen somebody say amen so besu 23 ke bazalwane lapha ekhaya emzini kaButhelezi ngoba kaButhelezi isibongo mina bazalwane yabona nje bangimnyama nje futhi ngisupporta lezimnyama ngize ngosuku olubuhlungu bona into ezibhlungu behind angifuna ukuba abantu into engizile ngathi ngiyayibona ukuthi ifona ngabo babe ngisho bazalwane ukuthi nasizwana nezinto yabona iBody of Christ iyohlukanisa ukuhlukana usathane ithi papa ningamniki usathane ini bazalwane leli bandla nje balili ngaka liyohlukanisa ukufaka usathane ngoba sithi sikhonza khona usathane oh somebody say amen uJesu usehleda amadoda kanje wathi ukhona lozongikhaphela Jesu ngishumayela nginesibindi njengomsakathi mangishumayela ngikhona bazalwane uthi khona indoda ekhona phakathi kwenu le izongikhaphela mhlazane kwafika umuntu ozothi crept in here welihlakaza liqede leli banga kodwa funa abantu abafem abazoba nomgogodla webantu ukuthi siyalitha fanele ukhonzela uzulithanda ibandla lakho love your church as well love your pastor love your bishop uthande noma wakhona ningabahlukanisi bathande bobabili ngishadele bazalwane umangema muhle mkami muhle haleluya imisiyaba ngibone kahle angisho ke bazalwane ukuthi ngithini kodwa bengincoma yena awabonke igama likaJesu lo bazalwane sizokhuluma about leadership lesi sikhashana engimngaso ngeke ngihlale isikhathi eside sibonela ukuthi uhlale kude bengifuna uhlale lapho uthi ngicela imidluzelo bazalwane khona ezongisiza haleluya awalibonga igama likaJesu haleluya ngihamba nezingane zami la bazalwane amen zasebandleni enye yamadodana nami yashumayela dansa ngilapha yiworship usisikasili amen bazalwane ngiyabonga kakhulu nganibona sabona nemingcwabeni kababa kaSisili amen sabambana kanje ngiyangaba khona lento ukuthi sibukane ngolo ngamanye amehla ngizobona ngoba unesitefe babusiya unesitefe ngoba yilapho nesibaba kuba ngathi ngambona baba usuya sengombuka ayibo sengibuka nje ngathi ngazi ngibuka bani bazalwane sizalwa indoda eyodwa sizalwa indoda eyodwa zalwa indoda eyodwa manga kaSathane kusihlukanisa zalwa indoda eyodwa iyona yodwa yalenge eCalvary umngcwabo unesitefe ngoba uyasidivide manga bekushumayela ubaba uSibiya uyithole zamithe asimuzwa nje kahle for what good reason ngoba thina bazali siyezulwini la siyakhona siyaklipha izulu sihlukene somebody say amen baba uSibiya bathathe a right candidate ngicela ukusho lo can I share this testimony bese ngingena la straight kwinto engiyizela amen 2 months ago bengihlanisa u50 years
Yabona mawukholwa nje uba muhle. Ngisho usumdala. Noma uyindoda emnyama kodwa nje ube muhle. Ekezekile uyabona. Wathi angifuni ukula ngitshela ukuthi kuthiwa ngimuhle, wazwa muhle, ngikho handsome ngimuhle. When God created me, what this is good, what kuhle lokho. Wena mawulelwe ngathi waphaceka wafa kudala ngokwakho lokho. As victims mina ngimayishe bandleni ngithi mina ungalelwe uyibuka kuthi umubi kodwa abantu bethu umubi wena umuhle kabi wena. Ngiyezwa bazalwane. Mina sibonisa ubuthelezi ave ngiyimuhle angifuni lecture ngiyenzayo. Insizwa nje enhle. Sanibonani bazalwane. Awubonke igama lika Jesu. So ngizama ukusho ukuthi kulezi inyanga ezidlule Baba uSibiya ngishare testimony. Uke kwaba khona siswami engene ekhuluma la. Ukhuluma into engithinte kakhulu. Kwaba khona inkulumo ehamba Nicodemus le. Ngoba ebandleni bafuneka abantu abaneso lika Nicodemus. Bahambe Nicodemus le. Hayi ukuhleba. Kodwa bebheka izinto engekho right ebandleni. Ukuthi silungisa kanjani izinto eziright. Bahambe Nicodemus le uba uSibiya engazi abone lokhu sekukhona uma uSibiya abone sekukhona lokhu nalokho ileadership ibone ngenxa yabazalwane abanezili nebandla la. Awunangizwe bazalwane. So in other words kanti kukhona ithathe 2 months lento beyihlela labazalwane. Jesu bahlela indumezulu yomcimbi kade nginawo we Jubilee. Mina esengirichili iJubilee ka 50 years. Ayikho mina ngangitshela ukuthi kuzoba iparty esontweni kanti iyasuka iya eKloof. Kuqashwa indawo kwenziwe yonke into close to 100,000 into eyilapha yana. Ngiyakuzwa bazalwane. Because uNkulunkulu khona abantu nakuleli bandla ofanele abathinte. Phela ngishumayela nje bazalwane. Uma uSibiya ngahambi ngecathulo zizeyitsheke wena unemali. Usufuna nihlanise noma nje wena iba ngangifuna ukuhlanisa iphela lodwa lezicathulo wena ungakwazi ukulithenga. Unemali. Come on good people. Uma uSibiya wena umbona ukuthi leli blue noma lesudi. Mina nginamasuti mhlambe over 11 manje. Hallelujah. Ngiyashumayela nje bazalwane. Ngizotshela haleluya. Ngizotshela lento la. Ukuthi uma uSibiya mangabe kuthiwa kuyaphunywa kungafathiwe edinga isudi kufanele abe nesudi yokushintsha. Angayigqoka ayigqokile. Ashintshe. Ngoba ibandla lakhe liyamthanda. Amen. Jesus. Ngiyangizwa bazalwane. Mina ngiwashintsha njengesicathulo. Amen. Ibandla engikulona ngoba ibandla fanele libe fat. Umzalwane fanele abe fat. Ufat umele ukuthini? Umele ufaithful F. Okay. Ulokhu nje uA umele available. Be available ebandleni. Uthi umele uteachable. Ibandla fanele lifundise. Ube available ezintweni zasebandleni. Ube faithful futhi ebandleni. Osukukhonza kulona. Bakuthiwa kuhlanisa izipheko. Musu kulela ungafuni ukuhlanisa izipheko. Yeah. Mina angizile nje ngesubmission la isubmission. Ngiyakhuluma ngesubmission nangomnikelo ngiyakhuluma fanele sifike la sinikela khona ngempela. Yes. Ngiyangizwa bazalwane. Nibaningi ngami nina ubaba uSibiya nje mangabe imoto yakhe isifile fanele imthengele imoto. Hallelujah. Amen. Anginalo mina ibandla elikhulu kodwa lingithengele imoto ebirthday yami. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Close to 100,000 umcimbi enganginawo. Kodwa on top of that la ngithengele imoto. Ngiyangizwa nibazalwane. Ngizama ukusho ukuthi I'm a good candidate ukuthi ngizodayisa umbono kaBaba uSibiya. And now because he is a visionary. Yeah. Visionary iyanakekela. Amen. Funda sibonelo sisheshe siyeke sifuna nokudla ikhekhe leChrist. Ikhekhe leklani bazalwane.
Awuyaxolisa khona incekele ikhalile ngana. Incekele ikhalile. Siyeke bazalwane sotobe. Abasotobe ndaba omkhulu. Siyabonga kakhulu baba ukuthi sibe nethuba ukuthi sibe nawe namhlanje. Egameni lika Jesu Inkosi. Amen. Amen. La kuthiwe angikhulume about leadership. Mina ngase ngithi ke how to become a good leader. Angithi kuthiwa ngikhulume ngani bazalwane? Leadership. Sengithi ke mina how to become a good leader. Yes. Yini edingakalayo in order ukuthi ube a good leader? Yiziphi izinto edingakalayo ukuze ube a good leader? Number 1 ngicela umfundele Exodus chapter 4 verse 10. Actually verse 10 to 17, yeah. Book of Exodus chapter 4. Ofundeka kanje. uMose wayesethi kuJehova, Nkosi angizanga ngibe ngumuntu oyiqaphuqaphu nakuqala namanje. Funda kakhulu mfethu, funda kakhulu. uMose wayesethi kuJehova, Nkosi angizange ngibe ngumuntu oyiqaphuqaphu nakuqala namanje lapho usukhulumile encekweni yakho. Ngokuba umlomo wami unzima unamalimi. Asibambeni lokho ukuthi lokhu usukhulumile kuphi khona bazalwane encekwini kusho ukuthi kuMoses kukhulume bani? uJehova. Angithi bazalwane kusho ukuthi a good leader kufanele kukhulume bani bazalwane? Awubi leader ngenxa ukuthi sibuke sasithi wena kukufanele ukuthi ube leader, but uba leader because kukhulume uJehova. Amen. How somebody say amen. Amen. Because ama indlela izokubuza ukuthi kwakhuluma bani. uAmos chapter 3 verse 3 uthi bangahamba inabantu ababili bengavumelananga. Kusho ukuthi ngamazwi ubaba uSibiya wavumelana noJehova. That's why kukhona igama lesilungu eselithi ubaba uSibiya noma zimbetha into angazomthola unalento ekuthiwa iconsistency. Ngoba a good leader ekhuluma noNkulunkulu in a consistency. Bathi abanye behlehlele emuva ithi siyaphambili ngoba mina ngezwa izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. uMoses noAaron la kule ndaba esifundayo sesiyaqeda. uAaron was an interpreter kaMoses. Ngoba when God calls you as a leader akabheka kuba eloquence kwakho. That's what I have discovered as njengoba ngila kule ndima yokufundisa noma yokuba yileader ukuthi uNkulunkulu akabiza umuntu ngoba nakhe ekwazi ukushumayela. Are you aware ukuthi kuba holi bami khona umholi okwazi ukushumayela adlule ubaba uSibiya? But kufuneka umuntu onamehlo kamoya ukuthi lo mholi okwazi ukushumayela adlule ubaba uSibiya unaso inistamina. Amen. So kudonsa wonke lo mkhumbi lo esikuwo lo mlando webody of Christ. Amen. Yena une engine yesithuthuthu. Amen. Kodwa ubaba uSibiya une engine yejeep. Amen. Ngazi noma ngayithi. Hallelujah. Lo mholo okwazi ukushumayela une engine yani bazane yesithuthuthu. Amen. Lesaka Debones. Kodwa ubaba uSibiya une engine yani bazalwane yajiba mayinyukela lo esithuthu uyasala ngoba khonta angayizwanga. Kodwa ubaba uSibiya ngenxa ukuthi khonta ayizwa. Tend to be a good leader and a consistency. Amen. Sikubona kanjani lokho? Othi sikhothe le inamandla le. Asikhothe lento. Sikhotha uMoses mangabe ekhipha instruction uthi la nsalani lana ke mina Moses ngisahamba ngiyothandaza. Amen. Angithi umuntu obiziwe uyathandaza. Hey Jesu. Uthi obiziwe uyathandaza. Uthi salani la
mina ngiyanyuka ngiyentabeni. Moses was a typology of Jesus. Jesus was a typology of Moses in prayer, because prayer has got no distance. Prayer changes things. So uyabashiyana. Moses mangabe enyukela phezulu ukwazi ukubonana noJehova. Awayikho indoda. That's why touch not his anointing. Umuntu ongabiziwe njengoba usibiya, touch not his anointing. Because yena ukhulume noNkulunkulu, singakhuluma noNkulunkulu kodwa kuma levels angafani. Angaze ngifisa ukuthi sizwe lento ukuthi ubaba usibiya kakhulumi noNkulunkulu kwi level efana neyami ngihleli phansi ngisubmitha kuye. Kodwa ubaba usibiya ukhuluma direct noNkulunkulu emtshela ngalabantu. The word of God yini ngisho kanje baba usibiya, because wena baba usibiya usazoba accountable before God ngale mphefumulo. Lo okulandelayo ofuna ubaba usibiya akazukubizwa, sizothi mase sifika lapha kuthiwa ya baba usibiya was qala ujajwe ngezono zakho. That is a leader. Uzojajwa ngezono zakho. Number 2, bese kuzothiwa umhlambi ke uluse kanjani wesibili. Lo akanankinga lo. Anyuke kuMoses ashiya uAaron. Uyabuya. Angithi uMoses uyawazi ama-10 commandments. Uphethe bazalwane. uMoses umehluko phakathi kaMoses noAaron. uMoses uphethe imandate. uAaron uyalandela. Bese kwazi ukinterpret kodwa imandate akayiphethe. Uyanyuka umuntu ophethe imandate uyokhuluma nomuntu omnika imandate. Befika lapha akhulume nomuntu omnika imandate. Bebuya sekhulunywa ama-knobs, ama-hits, yonke into, imigexo yonke sekwakhiwe ithole. Now sebeqala sebeguqa angithi ama-10 commandments uthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwabo. Akayazi lento kodwa yini ufuna ukuba yilenda na. Ololo. Uyabuya uMoses sekwenzakalani manje? But iBhayibheli into yokuqala ama-scholars azokutshela lento ukuthi wabuya uMoses ekhazimula. Angithi babene uIsrael wayenezitha. Ngekathi mebuya ubuya usiyakhazimula. Instead uthi akhopha izitha, uqhopha abangakubo. Ngoba abangakubo sebesesonweni. Akakhopha izitha. Inkazimulo yakhe ayikhopha izitha, kodwa ikhopha abangakithi. Ngoba lo udlisela i-team yangakithi. Uyayidlisela i-team yangakithi. Instead uqhoba liphethe uMoses ozoqhopha izitha. Seqhopha bona ngoba bayaganga endlini yenkosi. We are not that we are called by God to minister and proclaim this gospel of Jesus. We are called. Asikho called. We are called. Hey madoda. Ayasibali. So ngamanye amazwi ubaba usibiya uphethe le mandate kwi body of Christ ukuthi abe a good leader of body of Christ. Meaning ukuthi i-submission thina sonke thina esingaphansi kwakhe ibiza ukuthi thina mawami uthe bazithobe wazithi uma yes yenye izinto futhi siyithobe under his leadership. Thina esingaphansi noma ungashumela kakhulu kangakanani, as long usela fanele wazi ukuthi wena ushumela under his delegated anointing. Uma ufuna ukubona ukuthi lento engishoyo uma ngasuku ngithi phumume lapha eqeleni uzoyibona izolotha lento yakho ngoba awusekho ngaphansi kweumbrella. Uyayibona lento engishoyo ubaba usibiya ngaba amazwi uyi-umbrella evimbe ilanga lu-38 ukuthi noma lihlaba kodwa liyasefe ukuthi lingafiki lihlaba. Uma linetha ubaba usibiya uvimba imvula kunezipho adlula kuzo eyishaya yena before izoshaya wena.
That is a leader. That is a leader. So uma une-engineer sithuthu awukwazi ukuyimela leyo nto. Kuzothi kuze umuntu ezokhala uthi hayi nami ngiyayibona lento. Ngiyayibona nami yabona lento nje lento ekushayayo nami iyangishaya. What kind of siyakhala sonke nje siyasibhedela sonke hayi awuwedwa ngani yami. Izinto engisho. So ngamazi i-leader is a person on a consistent. Matthew chapter 20 verse 25 sesiyavala. And unama benefits as well. Noma kuchokona izimbi sibonga lama benefits bobusibiya. These are the benefits yeingane zakho ukuthi zikwenzele lento. It's not a minor thing. God bless you mfowethu. God bless you. God bless you more. Ongasebenzi, let me prophesy ukuthi asebenze. Amen. Ngiyangizwa bazalwane. Ogulayo ngicela phile in Jesus name. Omngenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Nathi kwenza kuba usibiya uphethe isibusiso sakho uzodedela isibusiso. Sizothi mase siqeda khuluma isibusiso phezu kwethu sonke. Ankoneni bazalwane. Ngiyakutshela lento ngikhuluma izokwenzeka. Mawulikho lithi iculo liyabasebenzela abalikholwayo. Izwi lenkosi fanele silisuse eBhayibhelini bese kwenzeka imanifestation unto us. Mina ngatshela ibandla ukuthi selani bazalwane ngikhathele nayi poverty ngikhathele nayi uNkulunkulu akangivulela umnyango weimali ngifuna imali musikwenza athi awuyifuni. Amen. Ngizwe bazalwane angifuni ukuhlupheka namanje ngisasho ukuthi ukuhlupheka ngikufuni ngoba thina we are not born to be poor. Amen. Akusona isona ukuthi uzalwe emndenini ophuwa kodwa dying poor mistake yakho. Nkosi. Yazwe. Umuntu ngisho ngakhiphana ngicela ukumtshela ngisho ngakhiphana obengenayo imali. For the fact that inhliziyo yakhe iyavuma ukuthi ubaba wethu siyafisa uthenzele. Molo wami ngikhipa isibusiso ukuthi bantu bami inkosi inibusise. Ka-Israel enginento eyiningi madoda. Ukuthi ka-Israel uma ngabe ikhehla selizodlula emhlabeni kwakungafuneka into eyiningi lalidonswa ngesikhumba. Amen. Umuntu ozofika kuqala wayilindela into eyodwa ukuthi inkosi ikubusise. Isibusiso sinamandla sikhambisa a long miles. Uhamba ibanga ongakaze uma usibe makubusisa ubaba usibe wena uzohamba la engakaze ahambe khona. Lo mfana nje eshumayela ngihla ngimtshela ukuthi wena uma ngabe umseva kahle uNkulunkulu uzoshumayela la ngakaze ngishumayele khona. Kuzovuleka iminyango la ngakaze ushumayele bese ngihambile ngishumayela kakhulu kodwa wena uzohamba ushumayela udlule mina. Yini enkulu bazalwane iApple kanye neseed yeApple. Angazi? Ngibuza ukuthi likhona iApple la bafethu. Yini enkulu iseed. Mhlawumbe yes yini enkulu. Sithatheni iApple angithi asibonini iApple iApple nandi iApple nansi iseed iseed le iApple le yini enkulu kulesi ingakanani lento kunale ibuke ingakanani ikhulu iApple siyabeka kanje isho ukuthi all things works together for good. Uqobo lubaba usibiya ufanele kapakele emadodaneni akhe nasemadodakazini akhe. Ubaba usibiya makhona indodakazi yakhe ekhuphuka noma indodana ekhuphuka ungabe baba usibiya nomona ngoba wena iseed iphume kuwe njengoba usuyiaphula ususemarket noma yena esenyukile angakhohle ukuthi unyuso wena.
Wakhona abantu abala ubaba usiya bazoshumela bamdlule futhi bazoba nebandla elikhulu kunaleli. Kodwa ubaba usiya ngabi nomuntu uzomsela nje ukuthi uNkulunkulu wangisiza. Nanti ibandla lapha. Funda ke sibonele. Verse 28. Njengalokho 25-26. 25-26. Kepha uJesu wababiza wathi niyazi ukuthi ababusi bezizwe bazenza amakhosi phezukwazo nezikhulu zazo ziphethe amandla phezukwazo. Lento isexwayiso bazalwane iparable le kaJesu. Ngoba uma ngabe sisendlini yenkosi akufuneki sizenze izikhulu. Ngijabulile ngijabulile mawami uma menithi ubaba usibiya so humble. Who is like a child in the house of God. Phela iBhayibheli isitshela ukuthi thina kahle hle thina siyinceku. Thina sinobaba usibiya siyaseva. Sizoseva laba. That's why phela uJesu esymbolizing ukuthi ithi iBhayibheli wabageza ini? Akubona abageza thina. Ithina senzani? Kwesisikhathi you know, to be a leader, it's so painful ngoba umuntu ongenayo le character ye leader ulindela ukuthi kuzoziwa kuyena. Uyazi ukuthi sometimes to be a good leader ibiza ukuthi uma ngabe kukhona iquarrel phakathi kwakho nomzalwane wena ngoba une wisdom. Ileader fanele ibe ne wisdom. Fanele kube wena owehlayo. Uye kuyona. Uyothi waza la sixoxa. Angithi bazalwane uNkulunkulu ukuphila nokuhlakanipha more than law. Lo Domoroza. Uvesana usho kuqala wena uthi ngicela siyeke le ndaba. Ngiyaxolisa mntana mama ukuthi khona la ngone khona. Uzombona nawe nami baba ngiyaxolisa ngisengisaba ukuza kuwena. Angithi uyambona ukuthi uyabona umsebenzi osuwenzile. But mayo muzoba tense naye abe tense. That shows ukuthi ngekaphinda ngene kulomnyaka. Kanti a good leader and the wisdom liyabuka ukuthi uma usibanibani impela ngathi asebahle kahle bese sondela kuyena. Those are the character those are a good character ye leader leyo ukuthi nayo kufanele yehle iwashi inyawo. Elami kodwa iBhayibheli lisho njalo akuyona idoctrine because there's a difference between idoctrine kanye nokukholwa. Uthi uPaul asami ngokubona kodwa asama ngokukholwa. Waza ke bhuti 26. Akunjalo phakathi kwenu. But yachithwa ke lento yokuthi baphakame lapha eminyango. Kodwa lapha kathi kwenu akunjalo. Uthi uPaul mekhuluma uthi pride goes before destruction. Enye izinto engafuneka ukuthi if you are a leader ipride ayifuneki. Ungcono ngizwe izinto ezinhle zodwa ngoba busibika ukuthi iso humble. Nami mina I'm not a bishop yet. Kodwa ngathi mangabe ngihlangana naye kwanyakaza umntwana kwaba uMary noElizabeth. Asikubanganga ukungcwaba ukuthi hayi baba usibiya ugodluke kancane. Mina ngifuna ukugama la. Naye wangaveza ukuthi mina phela ngubishop. Yonke into eyenzeka ngalo leyasuku emkhulu kunami. Kodwa yena wazehlisa wathula senza umsebenzi asasuzele. That's why ngina because of you. Mshayeli izandla baba.